Siyabingelela kakhulu bazalwane nonke egameni elihle lomfowethu wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu. Siyambonga uJesu. Siyayibonga Nkosi yamakhosi eyafa yavuka ephila kuze bephakade. Sikujwayele nje bazalwane masithi siyamvuma uJesu. Simvuma usuku nosuku ukuthi uyinkosi. Singamvuma umlomo, simvume ngempela ngempilo yethu, ngenhliziyo ephelele. Siyazidela ngenxa yakhe usuku nosuku. Uma ngabe namhlanje kunguLwesihlanu ngimvumile namhlanje uJesu ngathi uyinkosi. But angikaze ngiphile kwiSaturday. Angikaze ngiphile kwiSunday. Uma kusa ngakusasa kuba yiSunday, usuku olusha. Konke engizoqala ngikwenze kusha. Ukuthi ngivuke endlini engiyaziyo, ngiyazi izolo. Izinto engizozenza ezayizolo. Namhlanje ngizokwenza okusha. This why inkosi uJesu uthi-ke inkathazo yosuku yanele ini usuku. uJesu ngiyamdinga namhlanje ngimvume abe inkosi nomsindisi wempilo yami namhlanje. Then uma ngilala selidlulile usuku lo namhlanje. Mangivuka kusasa ngeke ngisalibuyisa usuku lwayizolo. Sengiqedile ngalo. I cannot reverse it. I cannot bring it back. It has passed. Kudlulile. But into engakwazi ukuyenza enginesiqiniseko sayo namhlanje. Cela ukuvuma uJesu namhlanje abe inkosi nomsindisi wempilo yami namhlanje. Angisize ngenze intando yakhe namhlanje, ngenze intando yakhe ephelele namhlanje. Ngenze intando kaNkulunkulu ephelele namhlanje. Cela imiyalo kaJesu namhlanje. Ngiyamvuma uJesu. Enkathi umvumo oqala wawuphambi kwabantu. Wamvuma ophambi kwabantu. Mhlambe sebafa bonke. Mhlambe wabagcina leso sikhathi usabazi. Then laba bantu ababonayo ohlangana nabo usuku nosuku kufanele kumvuma uJesu phambi kwabo. Ngiyamvuma uJesu Kristu inkosi phambi kwabantu. That is why inkosi uJesu ithi-ke thabatha isiphambano sakhe imihla ngemihla ungilandele. Umuntu ophila impilo yokulandela uJesu imihla ngemihla edele konke, ezidele konke. Then udraw i-attention kubantu ngoba manje uphila ngendlela engajwayelekile kubantu. Then bese abantu beyambuka. Then bese kubaphoqela ukuthi babuze ukuthi-ke ungubani lona, uphila kanjani. Indlela yakhe ihlukile. Bese uyabatshela abantu ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu, ngizelwe kabusha, ngisindisiwe egameni likaJesu. uJesu Kristu uyinkosi yami, uyangibusa. So ngiphila ngenxa ukuthi yena uyangibusa. Ngiphila le ndlela ethandwa nguye, not ethandwa yimi, not ethandwa ngabantu bezwe, kodwa indlela ethandwa uNkulunkulu ophilayo ngoJesu Kristu wavuka. Uyamvuma uJesu-ke lapho. Yikho umvuma uJesu lokho. So-ke uma uthi uhlele ekhaya niyazana ukuthi hayi nisibangaka so-5, then sekuphela unyaka so-5 engekho omunye umuntu. But iqiniso ukuthi uyagibela imoto, uyahamba etolo uthenge, uyahlangana lapho, uyasocialize nabantu ndlela thile. Abakwazi phela abantu ukuthi usindisiwe. Ungamvuma uJesu phambi kwabantu ukuthi uyinkosi. So awumvumi phela ngomlomo. Indlela owenza ngayo, indlela ophila ngayo ishiya umbuzo kumuntu ukuthi hawu onjani-ke lona. Then mhlawumbe omunye unesibindi bese ebuza. Bese uyasho ukuthi hayi ingenxa yokuthi ngingumntwana kaNkulunkulu, uJesu ungenzela umusa ngasindiswa, ngiyakholwa nguye. Leso senzo sakho sokumvuma uJesu phambi kwabantu. Siyamvuma uJesu ngenkambo yethu mihla yonke, ngempilo yethu, lifestyle yethu. Okay, siyabonga-ke bazalwane egameni likaJesu. Kule video bazalwane ngifisa ukuthi-ke ngigcizelele lento esengiyishilo. Uma uzochecka wonke ama-teachings la kwi-Theocracy Networking Embassy, akhuluma ngokuyihlambulula nokuyingcwelisa. Siphila impilo engcwele gelekeqe. Siyalungiswa, siyabuyiselwa, siya-restoration, siyapheleliswa phambi kaNkulunkulu. Singcoliswe yini? Singcoliswe i-world system. Ichaziwe. Nabazalwane nabanye sebeyafakaza nabo bayakhuluma. Ikhona nenye i-channel esiqale kuyona kwi-social network, i-social media, ibizwa kuthiwa i-Quarter2 Media. Quarter2 Media. Sikhulumile konke lapho. Inhloso ukudalula
uku-expose izinto ezisingcolisayo singabantwana bakaNkulunkulu, silibandla likaKristu Jesu. Singcoliswe indlela yokwenza yezwe, indlela izwe liphila ngayo. So sayithanda ngoba ilethwe kithi ikahle, iyinhle, imukelekile, ithandeka futhi usizo, ingenacala, ingenasono, okufuna ukulandela imigudu yakhona emisiwe. But uNkulunkulu uyasilekelela njengamanje, uyasihlambulula, uyasingcwelisa, but kufanele sivume. Siyagezwa manje ngezwi likaNkulunkulu. Ithi iNkosi uJesu lapha kuJohn chapter 15, senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Isikhathi manje sokuthi singabe sisathatha amazwi abantu afundiswayo ekoleni, afundiswa universities, afundiswa emasontweni angasona isifundiso esiphilileyo sikaJesu Kristu. Isikhathi manje sokuthi sithathe izwi likaNkulunkulu lodwa. Nakho okubhalwe ezwini konke siyakuhlola, ngoba khona okubhalwe ezwini kodwa okungasho lokho abantu othola ukuthi bagcine sebekusho. Sihlola yonke into and sihlola ngalizwi kaNkulunkulu, silekelelwa, sisizwa uMoya oNgcwele onguthisha wethu. Ngifisa sikhulume ukuthi-ke i-world system iyisono. World system is sin. World system is sin. I-world system iyisono. Awukwazi-ke ukuthi ungathi uyabuphila ubungcwele ukwi-world system, ngoba i-world system itself iyisono. Iphambene nentando kaNkulunkulu ephelele, imelana noNkulunkulu, iphikisana noNkulunkulu, yenza ukuphambana konke kodwa ukuphambana noNkulunkulu ophilayo. Uma umfundi kaJesu Kristu, ufunda izwi likaJesu, ufunda imiyalo kaJesu, ufunde ucela uMoya oNgcwele akusiza yonke into uJesu ayifundisile, bese ubuka indlela izwi lifundisa ngayo, ukuqhathanise izinto ezimbili ezahlukene. uJesu ufundisa ukuthi thanda, izwe noma lingakhuluma ukuthi thanda lakhelwe emangeni ngoba libuswa uSathane. Uthando lwezwe lungamanga, ingakho abantu beshelana, baqomane, bathandane, babe ngabangani abanye, friends, osilisa nosilisa, osifazane nosifazane, bethi bakhonzene, bathandana nje, uthando lomngane. But one day uzobona bexabene, bezondana, baze babulalane, sebelimazene. Umngane wami ungithathela intombi yami, umngane wami ungithathela indoda yami, umngane wami ungena emshadweni wami, wabhidliza umshado wami, indoda yami yaganga naye emsebenzini, wenza ukuthi, yabona, bebethandana njalo labo bantu. Uthando lukweduka olungamanga lwenkohliso lukaSathane lwamademoni. Uma bethi bathandana nje kusuke ngamanga. So-ke i-world system iyisono. There is no way ukuthi uzothi wena uphila ubungcwele ukwi-system yalelizwe. Isesikoleni salelizwe, uba okufunda esikoleni, okufundisayo njengothisha esikoleni, ufundisa amanyala, ufundisa uSathane, wakhe isigebengu, wakhe uSathane omncane, wakhe idemoni. Leliswa namhlanje umhlaba unje, bafundela abantu, izikole zakhiwe zigcwele, izingane mhlambe 98%, onke amakhaya emhlabeni wonke, alikho ikhaya emhlabeni wonke, awukho umuzi ongenayo ingane engayi esikoleni. Awukho umuzi ongenayo ingane engayi esikoleni. Zonke ingane kuyo yonke imizi zesikoleni ziyafunda. Kwakhiwa oSathane abancane ekoleni. Wena njengothisha ukwazi ukuthi ufundisa izinto kaSathane. So uma ingane ufundiswa izinto zikaSathane, sokusho ukuthi uhlele esonweni, ngoba uhleli phansi u-entertain abantu abaphikisa uNkulunkulu, abamokharisha uNkulunkulu, abadelela uNkulunkulu, abahlambalaza uNkulunkulu. Noma bengelona ivesi bengizolifunda leli, kodwa liyafika nje uMoya oNgcwele angikhumbuza lona njengamanje, and ngiyambonga kakhulu uMoya oNgcwele angikhumbuze lona. 2 John awunayo i-chapter bazalwane. Incwadi yesibili kaJohane, uqala ufunda verse 7. Ngokuba abakhohlisi abaningi baphumele ezweni, labo abangamvumi uJesu Kristu ukuthi uzile ngenyama, lowo ungumkhohlisi nomphiki Kristu. Ekoleni baningi abantu abangamvumi uJesu Kristu, uhulumeni, emabhizinisini, njengoba nothi business partner, uyi-shareholder, baningi abantu abangamvumi uJesu Kristu, bangumphiki Kristu, ngoba banomoya womphiki uKristu labo bantu. Yeah, right?
Siqapheleni nina ukuze ningalahlekelwa ngesikusebenzileyo, kodwa namukele umvuzo opheleleyo. Verse 9, lowo oweqisayo engemi ekufundiseni kukaKristu akanaye uNkulunkulu. Uma umuntu nje eqisa, usefuna ezinye imfundiso, usefuna imfundo yalelizwe, ufuna lokhuyana, akaneliswa, akame ekufundiseni kukaKristu kodwa okusezwini elingcwele likaNkulunkulu. Lowo muntu lowo akanaye uNkulunkulu. Ngapha uJesu Kristu awumi esifundisweni sikaJesu sodwa sikunelise uphile ngaso, ukholwe ukuthi mangifunda imfundiso kaJesu yona yodwa izongiphilisa, ngizophelela, then spiritually, physically, mentally, emotionally, materially, all what I need ngizoba nakho ngimfundiso kaJesu Kristu yodwa. Uma unganeliswa yilokho, ungemi kulokho kufundisa kodwa, awunayo uNkulunkulu. Usho izwi nangumbhalo, fundela wena. Right, ohlezi ekufundiseni kukaKristu Jesu, lowo unaye uyise nendodana. Verse 10, uma kufika umuntu kini engalethi lokho kufundisa, engalethi ukufundisa kukaKristu Jesu kodwa, bese faka nokuthi hayi phela imfundo yalelizwe ayinankinga, iy'kole zalezwe ayinankinga, imisebenzi yalelizwe ayinankinga, akasafundisi-ke kuphela ukufundisa kaKristu kodwa. Lowo muntu lowo, lithi iBhayibheli, singamamukeli ezindlini zethu. Ngisho ukuthi ufika nge-TV singamamukeli, ngisho ukuthi ufika nge-WhatsApp ungamamukeli, social networks, ngisho ukuthi ufika nge-newspaper, uma ikhuluma into engasiyona kaJesu Kristu yombuso kaNkulunkulu, singamamukeli ezindlini zethu. Ngisho ukuthi uzokhankasa, uyochaza ukhankasela iqembu lakhe elithezile, singamamukeli. Ngisho ukuthi usesontweni akafundisi ukufundisa kaKristu, singamamukeli lo muntu lowo. Okay? Futhi ningambingeleli, do not give him Godspeed. Do not support his actions, his evil thinkings, his evil reasonings, his evil thoughts. Do not entertain. Do not support. Do not give him Godspeed. Ningambingeleli, lisho lenjalo ilizwi. Ngokuba ombingelelayo, whoever support this person, uhlanganyela naye emisebenzini yakhe emibi. Uma wena usupporta isikole ukuthi no, imfundo i-right man, kufanele abantu bafunde ukuze bangahlala bahedeni, kufanele kufunde, kufanele kusetshenzwe. Once umuntu wasupporta ulimi olukhulunywa abahedeni, olukhulunywa uhulumeni walelizwe, uhulumeni walelizwe ukuthi abantu abafunde, ingane zifunde, zibe ne-bright future. Iphi i-bright future? Zingana negebengu ekhona, bangana nababulali. Ngenze ukuthi uyi-victim yokuthi uthe mase usebenza wathathelwa imoto, wathathelwa impahla, wantshontshelwa i-cellphone, wenziwa i-scam, wathatha imali yakho. And abantu abenza i-scam abantu abafundile, abantu abazi izinto. So-ke manje wena uyi-victim yabantu abathi bafundile, igebengu, osathane. Okwazi uma uyisingane yakho esikoleni, uyokhanda isigebengu, uyokhanda umthakathi, uyokhanda umbulali, uyokhanda isifebe, uyokhanda isigebengu. Okay. All right, i-world system iyisono. Kanjani na? Hebrews chapter 11 verse 25. Hebrews chapter 11 verse 25. Okay? Kunalokho wakhetha, verse 24. Ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngokuthi uyindodana yendodakazi kaFaro, kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni. Athokoze isikhashana esonweni. uMoses wayeseGibhithe eyindodana yendodakazi kaFaro. So enelungelo lokuthi engaba uFaro naye next Pharaoh. Then isystem yaseGibhithe iphambene, ikhonza iy'thombe, iphambene nentando kaNkulunkulu, ikhonza iy'thombe nje, iphambene nezwi kaNkulunkulu, iphambene nomthetho kaNkulunkulu, iphambene nesystem yombuso kaNkulunkulu. So uMoses wambulela ukuthi iyisono. Wayesethi kungcono ngiyohlupheka nabantwana bakaNkulunkulu, abantu bakaNkulunkulu, abantwana bakaNkulunkulu u-Israyeli, unokuthi ngithokoze kwisystem yaseGibhithe eyisono.
uJames chapter 4 verse 4 right, ziphingi anazi yini ukuthi ukuthanda izwe kungubutha kuNkulunkulu na? Ngakho lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. Umhlobo wezwe, friendship with the world. Uyavumelana wena nesystem yalelizwe, ingane zakho ziyafunda, uyasebenza, usebenzela abahedeni, yabo nje umhlobo nezwe. Umi isitha sikabani? SikaNkulunkulu. You have to know that. 1 John chapter 2 verse 15, ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama, nenkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokho kuphila, akuveli kuyise, kodwa kuvela ezweni. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Usufundile, suwakho umuzi omuhle, akurong uma umuzi omuhle nemonto enhle uma ngabe ukuthole ngokwentando kaNkulunkulu ephelele. But ukuthi ukuthole ngesystem yalelizwe, usuyayigqaja ngakho, uyaqhosha, uphakeme, yonke lento ekhona umoya longcwele lokhona, usumu yisitha sikaNkulunkulu. NgokaJakobe chapter 4 verse 4. So First John chapter 2 verse 15, 16, ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Okay, usuzoyifundela wena-ke, ngifuna bemfushane le video. uJohn chapter 3 verse 19 to 20. Abantu bakhetha ubumnyama kunokuthi beze ekhanyeni ngoba imisebenzi yabo injani? Mibi. So therefore, because of world system, you will miss rapture and end up in hell. Because of world system, ngenxa ye-system yalelizwe eyisono, uzosala ohlwithweni futhi uzophelela esihogweni ngoba wena uphila impilo ephambana nentando kaNkulunkulu. Awunaso isikhathi noNkulunkulu. Ngisho kuthiwa-ke lokho ofundiswe khona ukuthi kubizwa kuthiwa ubungcwele, uthi wena uphila khona ngoba nakho awujoli. But kuningi esengichazile kule channel ukuthi i-world system imngcolisa kanjani umzalwane, izinto ebeyifihlakele zinganakekile. Kuningi esichazile ngiqale manje ngichaza. Kodwa le video ngifuna ukugcizelela ukuthi i-world system iyisono, phuma kuyo uzihlambulule uzingcwelise. Mase uphumile kuyona phela, hlambulula inhliziyo yakho ibe ngcwele. Matthew chapter 5 verse 8, ube nenhliziyo ehlanzekileyo, ube nethelo zokukholwa, ithelo zikamoya. Galatians chapter 5 verse 22 and 23. Uthande uNkulunkulu ngayo inhliziyo yakho, ngayo ingqondo yakho, ngayo amandla akho, ngayo umphefumulo wakho, ngayo umoya wakho. Uthande umakhaya nje ukuyithanda wena. Mark chapter 7 verse 29, 30, 31. Then John chapter 13 verse 34 and 35. Sithandana, uthanda abazalwane. Inhliziyo yakho, i-character yakho, ube nethelo, ube kind, ube mnene, urespect, yabona, uthethelele, unakekele, usize abazalwane ngalokho onako, ufakaze ngoJesu, ubekezele, yabona. Iy'thelo zonke zikamoya nje uyifunde laphana. No 1 Corinthians chapter 13 verse 4 uye lapha ezansi. Then i-character-ke leyo esembusweni kaNkulunkulu engekho lapha nezweni. Ezweni kukhona amaGalatia chapter 5 verse 19 to 20. Yonke lento ebhalwe laphana kuGalatians chapter 5 verse 19 to 20 iy'thelo ze-system yalelizwe. Ingakho ubona ubuthakathi nokubulala emhlabeni. Ngiyabonga kakhulu-ke, cela ukugcizelela ukuze ungasali ohlwithweni. Phuma kwi-world system, awuphozelwa, kodwa wena qonda ube nolwazi olucorrect ukuthi i-world system iyisono. Uma uhleli kuyo, ngisho kuthiwa ujoli, ngisho kuthiwa uhlabela amadlozi, ngisho kuthiwa ugqoka amabhuluku amahle, akulingana kahle angampintshi, namashetha kahle, namabhantshi, ungowesifazane ugqoke ingubo ezinhle ezinde, uyathwala ekhanda. But ma ukwi-world system, okwazi ukuthi uhlele esonweni, uyona phambi kaNkulunkulu, kusho ukuthi nawe uyisoni, awukulungele ukuhlwithwa. Ukuze ukulungele ukuhlwithwa, ukuphuma kwi-world system. Inkosi yomusa sibusise egameni likaJesu. Amen.